akube khona umusa. Siyazi ukuthi umusa uhlukene vele ama dimensions ayi3. Nesekhona abazalwane khona idimension yokuqala yomusa le kuthiwa imercy. Mercy is how. Sort of. It's how. You see, uma ufuna ukuchaza nginendlela engichaza ngayo. After reading so many books, indlela engichaza ngayo is how umusa kanye nefavor eyenza uJesu aguqula amehlo akhe abhekise kuwe. Ngamanye amagama uma sikhuluma, the mercy is the grace and the favor that attracts the attention of Jesus Christ. Ingakho bonke abantu ababefuna umusa kwakuyi abantu abanochoko ababehleli kude nendlela behleli babona uJesu edlula bese bayamemeza bethi Jesu ndodana kaDavide siyahawukela. Babesho ukuthi Nkosi asazi noma uzosiphilisa. Abanye bake bakhuluma nabathi umuthanda umuthando kazi but asazi noma ungasiphilisa yena kodwa sicela ukubheka isimo sethu. Ngiyeza ukuthi khona umuntu ofike enjalo sengazathi isimo sakhe asiqondwa umuntu kuwena kudinga lo musa okuthiwa imercy. Ummemezo yabona ke makhulunywa ngemercy kuyamenyezwa la akuthulwa. Umemeza uJesu edlula kude uthi Jesu ungadluli kude nami bheka kimi. So now bese kuba khona lo okuthiwa igrace vele igrace. Igrace is an unmerited favor of God. Ilokhu uNkulunkulu akwenzela khona unga khona bazana nesekho ilokhu akwenzela khona ungafanelanga. Njengensindiso ibazalwane sisindisiwe kodwa kuze kube namhlanje after 45 years I was saved. Ngisazizwa ngingafanele. Akukho la engithi khona you know after 45 years now I can sengathi hayi ngifanele letho. Ingakho sivuka ekseni ngo3 abantu belele usithole sesilele ngezisu phambi kwakhe sithi Nkosi siyabonga nje umusa ukuthi uthi usasebenzisa abanye nathi usebenzise because akufiki la ucabanga ukuthi ubufanele. Umusa into engakufanele nesekhona bazalwane. But bese kuba khona le kuthiwa ifavor. Kuthiwa ifavor angazi kuthiwa yini ngesizulu ifavor. Now ifavor is the grace and mercy for elevation. Ngamanye amagama umusa kodwa oqosha abaphansi ubaphakamisele phezulu. That is the favor. You see makukhona lento ukuthi umusa ungazalwa emndenini ongento yalutho njengozikhali kodwa uyithole usuhambe about 54 countries ushumele nje ivangeli. Nisekhona abazalwane uthi uma ubheke emuva ukuthi ngangubani ngivelaphi kodwa ubona ukuthi hayi favor yafike yangiqosha la ngangafanele yangiphakamisa. Ingakho noma usuphakanyisiwe awunalo ilungelo lokuziphakamisa. Uyabona asikho nje isizathu sokuthi uhambe uphakamisa amahlombe ngenxa yezinto onazo noma uNkulunkulu akuphakamisele kuzo. So it's the favor. Let the Bible ke lamabandla awu 7 now athola umusa ukuthola lesi sambulo. Kusho ukuthi ke nani ke lapha eWorld Harvest nithola umusa ukuthola sona kanye lesi isethembisi lesi lomusa walesi sambulo.